Ngizothanda ukuthi ngikubingelele ngiphinde futhi ngikwamukele khona la kuZimi Live. Uma nje ufuna ukuhlezi updated ngokwenzeka khona la eMzansi, ungakhohlwa ke mbukela ukuthi ke usubscribe kule channel and uphinde phela uklikhe leyo bell for ama notification. Sengiphinde ngabuya ke futhi mbukeli nawo amaTeasers Umkhokha, izinto kumele uyilindele lapha kumkhokha. Sohlala ukubuka le video ngikuzele nazo. So into evela umbukeli lapha kumaTeasers, into ebalulekile baveza ukuthi ke uMaMzobe uzogcina ke sithathile isihlalo sokuthi ke bomkhululi omusha ke lapha ebandleni lamaJudiya. Lokhu ke mbukeli ungakulindela kwi-episode yakusasa, kwi-episode ya Friday kuzobe ke kuyi-coronation day. So baveza khona ukuthi nje idrama izoba ningi ezobe between yena kuMaMzobe nayo ke ifamily yaka Mthembu nawo kumkhandlo wasesontweni. So nje impela ke kuzoshuba njengoba ke phela uMaMzobe uzobeke ecotshwa ngenkani. And okunye futhi mbukeli abakuvezayo baveza khona ukuthi ke ifamily yaka Mthembu izobeka ingekho happy ngokuthi ke uMaMzobe ugcineke sithathile isihlalo. Baveza khona ukuthi uSiphamandla uzobuza ke yena ubaba wakhe uMvelase ukuthi ke yingani izinto zenzeka kanje, and baveza khona ukuthi ke uMvelase kuzothi makhamba isikhathi uzobeke semphendula yena ke uSiphamandla. Mbukeli ke if ukhumbula kahle ngenkathi eqala yona lenyanga kaNovember ngakhuluma ngokuthi uMaMzobe uzophanishwa yena uMvelase, impela ke seyiseduze ke lezo insuku. Ungalindela nje next week kuzobe kushubileke for yena uMaMzobe. And okunye ke mbukeli ngiphinde ngakuveza lapha indaba yakhe kuMaMzobe ukuthi ke uzogejana benaye kuGabisile kanzima kabi. uGabisile uzothembisa ukuthi ke uzomexpose, izovela ke funa leyo scene kumele ke funa uyilindele nje. Kuningi ke mbukele kuzokwenzeka. Ngizophinda ke futhi ngibuye namanye ke amaTeasers bengifuna uku-update ke story sakhe uMaMzobe ukuthi ke uzogcina ke sithathile isihlalo. Ngithi ke nje mbukeli danke, ngiyabonga, ngicela ungakhohlwa nje ukuthi ulike and usubscribe.